Anginakumlahla umyeni wami. Igane enye indoda. Ngigane enye indoda. Umyeni wami esaphila. Umyeni wami esaphila. Noma ngehlelwa yini? Noma ngehlelwa yini? Anginakumlahla lo mfazi. Noma ngehlelwa yini? Noma engehlelwa yini? Ngaphandle kokuba mina ndoda yakhe. Ngimbambe oqothile. Lawa ngamazwi ashiwo iNgonyama uMisuzulu kaZwelithini kanye noNdlunkulu uNomzamo Miyeni ngesikhathi bebopha ifindo likaSofa Silahlane. Lolu ke bekungudwendwe lokuqala lweNgonyama selokhu yangena esihlalweni. Okwenzakala namhlanje kuyimnqophamlando. Ngokokuqala uQueen ozogana isilo esikhona njengamanje King Misuzulu eganwa unkosikazi. Uzokhumbula ukuthi uye walobola kodwa kwagcina kuphelele endleleni. Lo unkosikazi kusho ukuthi ngokomthetho njengoba ezongena esibayeni uzoba unkosikazi wokuqala. Nakuba amanye amalungu eNdlunkulu engabonakalanga kulolu udwendwe, kodwa iNdlunkulu inethemba lokuthi luzoletha ubumbano. Lolu udwendwe belethanyelwe izigcukuthwane ezehlukene ezifaka phakathi nosombusazwe abafana noPanyaza Lesufi kanye noJulius Malema. We are happy that our culture is alive and we are here to celebrate our culture. We are not here to celebrate or to speak necessarily. We are here to be with the king throughout. uMalema uphekise iNgonyama ngezinkunzi ezimbili.